uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ngiyacela sikhuleke. Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, ungubaba wethu. Udumo nesibongo kungokwakho. uNkulunkulu ophezu konke. uNkulunkulu okhona ngesikhathi zonke. uNkulunkulu okhona ey'ndaweni zonke. Udalile izulu, wadala umhlaba. Wadala ulwandle, wadala konke okusolwandle nakho konke okusemhlabeni. Nakho konke okusezulwini kudaliwe nguwe. Siyabonga Nkosi ukuthi emsebenzini ongaka uye wamkhumbula umuntu. Siyabonga Baba wethu ongcwele ukuthi usithandile ngothando olukhulu futhi uthando oluphakade. Siyabonga Nkosi ukuthi uyasivulela izandla usuku nosuku. Usimemele emseni wakho ongapheliyo. Siyabonga Baba wethu ongcwele ukuthi ukuvuka nokulala nokuhlala kwethu kuhleliwe kwaziwa nguwe. Sibonga Nkosi ukuthi uzosihlelele nokudla esikudlayo ukuthi sikuthola kanjani, sikutholaphi. Sibonga Nkosi okwembatha nophahla phezu kwamakhanda. Sibonga ukubiyelwa nokuvikelwa ey'meni zonke ngoba uNkulunkulu ophethe konke. uNkulunkulu o-in control. Siyabonga Baba wethu ongcwele. Sidumisa wena nantambama. Akekho ongafaniswa alinganiswe nawe. Sibonga indodana yothando lwakho ethe yadela konke ngenxa yethu. Sesiphumile endleleni sangayibona nendlela ebuyayo ephindela emseni. Siyabonga Baba wethu ongcwele. Lelo gazi elachitheka namanje lisayisusa izono zethu. Siyabonga Baba wethu ongcwele. Sizofunda izwi lakho. Khuluma ngalo-ke Nkosi yamakhosi ey'nhlizweni zethu ngokomsa wakho. Uthe ezwini lakho khona uswele ukuhlakanipha makakucele. Siyabonga Baba wethu ongcwele kwalelo thuba lokuthi sikwazi ukufunda. Siyabonga. Sibonga ukuthi ubekile ngisho nothisha ukuba basivula amehlo basiqaqe ingqondo. Sikwazi ukusifundela thina izwi lakho. Siyabonga Baba wethu ongcwele. Khuluma ngezwi lakho libiyele. Lingadayilutheki nangayiphi indlela. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nakulo lolu suku. Sibheke esikhathini sokukhumbula lelo gazi elachitheka. Sokukhumbula inkosi yethu yesiphambanweni. Siyakhumbula bazalwane. Siyakhumbula. Izwi likaNkulunkulu lithi sadalwa emaphakadeni. Saziwa emaphakadeni. Ingimangalise indaba yabantu ababuza ukuthi inkosi uJesu yafa many years ago. Sasikuphi thina? Indaba zokungafundi izwi. Ngiyabingelela bazalwane, ngiyabingelela abantwana bakaNkulunkulu. Ngegama elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi. Sizofunda-ke bazalwane izwi namhlanje. Ngizama njalo ukuphakamisa izwi Nkosi yami. Sizofunda izwi sothola lapha encwadini kaDaniel chapter 4. Sizoqala ukufunda kuverse 23. Kufundeka kanjena-ke. Uverse 23. Njengalokhu inkosi yabona umlindo ongcwele ehla ezulwini ethi, gawula umuthi uwuchithe, kepha shiya isiqu sezimpande zawo emhlabathini, sinesibopho sensimbi nesethusi ohlazeni lwasendle.
simatiswe ngamazolo ezulu, isabelo saso sibe nezilwane zasendle kuze kudlule izikhathi eziyisikhombisa phezu kwaso. Nansi incazo Nkosi, kuyisimemezelo sophezukonke esiyehlele inkosi yami inkosi sokuthi uyaxoshwa kubantu, inhlalo yakho ibe nezilwane zasendle, udliswe utshani njengenkabi, umatiswe ngamazulu ezulu kudlule isikhathi eziyisikhombisa phezu kwakho, uze wazi ukuthi ophezukonke ubusa imibuso yabantu ayinike amthandayo. Verse 26, njengalokho bayaleza ukuba kushiswe isiqu sezimpande zomuthi, umbuso wakho uyaqina kuwe lapho usufundile ukuthi izulu liyabusa. Ngalokho, Nkosi, masamukeleke kuwe isiluleko sami, unqamule izono zakho ngokulunga, nobubi bakho ngokuba nomusa kwabampofu, mhlawumbe kungelulwa ukuthula kwakho. Bese uverse 28 sigcina ngawe uthi konke lokho kwamehlela uNebukadnezari, uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, nansi-ke indaba esikhuluma ngayo namhlanje. Mhlawumbe kuba nesikhathi la sizicabanga khona ukuthi siyakwazi ukuqondisa noma ukuhlela konke okwenzekayo ekuphileni kwethu. Mhlawumbe kuba nesikhathi la sithatha khona kalula ukuthi hhayi phela uma kuba nje kufanele wenze kanje, size sikhiphe ngisho nama-advice sinikeza abanye ukuthi uma ubani uhlangabezana nesimo esinje wokwenza kanje. Mhlawumbe kuyenzeka ngesinye isikhathi uzithole ususesimeni la kungathi ungcono kunabanye, la beza khona bezofuna kuwe i-advice, bezofuna isiluleko. Mhlawumbe ugcina usuze waphakama, mhlawumbe imibono yakho ihlonishwe kakhulu, noma yini oyishoyo abantu bayithathe serious, abantu bayinakisisise. Mhlawumbe kuba khona lokho ukuthi hayi mina ngingcono kunosbanibani, usibanibani abakwazi ngisho ukucabanga. Mhlawumbe kuba khona isikhathi la sizibona khona kungazuthi thina esidala izimo ukuthi zenzeke, noma ukudala something ukuthi ibe khona. Mhlawumbe siyafikelwa isikhathi esinjalo, isikhathi sokuphakama, sizibone siphakeme kunomdali. Lelizwi lanamhlanje lisifundisa ukuthi uNkulunkulu ophethe onke amagunya. Lithi nje God is in control. Noma ungayaphi, noma ungenzani, ngisho ukukha amanzi, ukontrol isandla sakho sisuka kwi-tap okha kuyona siletha emlonyeni ukuba uphuze. Akontrole ulimi lwakho ukuthi aluwaphushele emuva ugwinye. Sikontrole umphimbo ukuthi awuvuleke adlule. uNkulunkulu is in control, bazalwane. Noma besingathatha impilo yethu yonke sikrema ukwenza lezi zinto, besingeke sikwazi, ngoba uma ngabe yena eseyekile ukukontrola kuyama, kuthule kuthi du. Uyena yedwa owazi ukuthi athi nawu impilo igcina la. So sikhuluma la ngenkosi uNebukadnezari. Nizokhumbula abazalwane ukuthi inkosi uNebukadnezari waba uNkulunkulu wayemthanda ngendlela ukuthi wayemkhombisa izinto, kodwa wayengaziqondi. Angazi mhlawumbe inkulumo yangelinye ilanga. Siyanikezwa
imibono, sinikezwe amaphupho asikhombisa izinto, kodwa singakuqondi. Ngoba uNkulunkulu usuke engakwambulanga kithi ukuthi siqonde incazo yakho. Kodwa uNkulunkulu uyambeka umuntu noma indlela ethize uyayenza ukuthi ugcine usuqonda ukuthi kukhulunywa ini la, kukhulunywa nobani la, kuthiwani la. So siyamkhumbula-ke uNebukadnezari wayeyinkosi eyaba naleyo nhlanhla yokuthi kwathi kungazelele nje ngesinye isikhathi wabona kubhala isandla odongeni esedilini, sabhala isandla sathi mene mene tekel. Uyakhumbula leyo ndaba mzalwane. Kwadlula lapho wabiza bonke abahlakaniphile, izanusi nabahlakaniphile, ososayensi nabobani. Kodwa akekho wayengakwazi ukuchaza ngoba kuyimfihlakalo kaNkulunkulu eyayiqondene naye. Kwaze kwasuka uDanyeli naye ongazange ayiqonde, kodwa waya kumnikazi wemfihlakalo. Umnikazi wemfihlakalo, ngenxa yokuthi uNkulunkulu wayenenjongo yokuthi bangafeli lapha oDanyeli nabafana ethunjwe nabo, wamvezela incazo ukuthi ithini lento kaNebukadnezari, ukuze kungafike nabanye abantu abangazi, ngoba babengenacala eqinisweni, ngoba babengazi ukuthi ithini. Ukungazi kwabo ukuthi bangayichaza bayithini le ndaba, kwase babeke engcupheni ukuthi bazobulawa bonke. Bengazange bamone ngalutho uNebukadnezari, phela behluleke nje ukuchaza imfihlakalo kaNkulunkulu. Kuyenzeka-ke nasesikhathini esiphila kusona, kukhona ukuthi mhlawumbe ngoba ukwazanga ukudlulisa indaba kaNkulunkulu, ugcina usufa. Angikho-ke lapho, ngiyadlula. Ngiza la ekutheni uDanyeli waya kumnikazi wemfihlakalo, benabahlobo bakhe, bakhuleka, bacela incazo. uNkulunkulu wabanika, wamnikeza uDanyeli ukuthi uzofika uthini kuNebukadnezari. Akugcinanga lapho, waphinda futhi uNebukadnezari waphupha-ke manje. Okokuqala wabona isandla sibhala, sibonwa uyena yedwa. Okulandelayo waphupha. And into engiyithandayo ephusheni lakhe, ikhona indaba yokuthi onkulunkulu basebungcweleni. Ikhona indaba yokuthi ubonile izithunywa, lesi sithunywa esiye sama phambi kwakhe silethe isimemezelo soPhezukonke. Uyibonile leyo nto. Kodwa ngenxa yokuthi uyinkosi yaseBhabheli, bakhile izinto ey'ningi nedolobha elihle and everything, akangaqonda ukuthi njengoba nje uDanyeli ezongena kuyamchazela, kuzodingeka ukuthi akashintshe indlela yokuphila. Sihlushwa yileyo nto-ke bazalwane, ukuthi siyalizwa izwi kodwa singafuni ukushintsha indlela yokuphila, singafuni ukushintsha izinto ey'thize ekuphileni kwethu. Kungumusa ukuthi siyaphila, kungumusa ukuthi siney'ndlebe siyezwa, kungumusa ukuthi sinamehlo siyabona, kungumusa ukuthi sinengqondo siyacabanga, siyazindla, sinemicabango siyakwazi ukuzindla. Kungumusa. Kungumusa futhi ukuthi siyaphiwa ukuhlakanipha singakukhokheli. Uma ngakuthiwa-ke akukhokheli ukuhlakanipha nje kukodwa, ungakhokha malini? Because ukuhlakanipha ukudinga zonke iy'nsuku, usuku nosuku udinga ukuhlakanipha. And uma ngabe kuthiwa ukuhlakanipha kunjenge-light, i-switch ye-light, ngabe kuba khona iy'nsuku la kumnyama khona singakwazi ngisho ukuhlukanisa ukuthi lokhu hhayi seliphumile ilanga, hhayi lokhu yisihlahla, lokhu umuntu, singakwazi ngoba leyo nto isekuhlakanipheni. Uma ngabe kwakunjenge-switch, ingakho uNkulunkulu engasho ukuthi ofuna ukuhlakanipha akakuthenge ezwini lakhe.
uthi oswele ukuhlakanipha akakucele. So bazalwane, inkosi uNebukadnezari yayingaboni ukuthi inama-limitations, inendawo la ingakwazi khona ukuxazulula. So yayayazi ukuthi ezweni layo kukhona abahlakaniphile, kukhona izangoma, kukhona nababhulayo, nababoni, nababonisa, ngazi ngakubeka ngikuthini. Yayithembe lokho ukuthi uma ngabe kunento engayiqondi ngizobiza laba. Kanti ithembize sinjalo bazalwane, siyabambelela ezeni, sibambelele ezeni, singaze sikhukhulwe umfula wokufa, silokhu sibambelele ezeni. Abanye bethu basathembile ukuthi hey, uma wami wangishiya ngino-8 years, ungibhekile yonke le minyaka, ekuphi? Wayengahlali ngani akukhulisa? Obabamkhulu thina basibhekile, bayasinakekela, babengahlali ngani? If bekwazi ukugcina impilo bayilule, yini bengasekho? Singasababoni beyenza leyo nto. Bazalwane, asingabambeleleni ezeni. Ake sibheke umnikazi wemfihlakalo, sifune incazo kuyena. Iyaqhubeka-ke le ndaba bazalwane. Ngiyathanda indlela achaza ngayo inkosi uNebukadnezari. Ekuqaleni uye wathi uNkulunkulu ophezukonke. Ngesikhathi befakwe esithandweni somlilo, wathi akuseyi ukukhonza omunye uNkulunkulu ngaphandle koNkulunkulu walaba, ngoba ukhombisile ukuthi uNkulunkulu onamandla. So lapho uthi, kungasekuqaleni-ke kodwa la, uthi-ke uNkulunkulu ophezukonke, ngoba kwasekudluliwe esithandweni somlilo. Uthi uNkulunkulu ophezukonke, kanti ngale ubeseshilo wathi akukhonzwe yena yedwa, kodwa mase kubuya kuye akasamlaleli noNkulunkulu ophezukonke. Uthi-ke uDaniel maye ezochaza, ezonikeza inkosi incaze yayo, uthi akusikho ukuthi ingachazwa ngokuhlakanipha, noma kuchazwe ngokubhula, noma kuchazwe ngani, ngayiphi indlela. Kodwa kumele uNkulunkulu ophezukonke kube uyena oyiqaqayo le mfumbe, kube uyena oyivezayo le mfihlakalo. uDaniel uyashumayela kahle kahle inkosi uNebukadnezari. Ngibuka i-strategy, ngibuka indlela eza ngayo ukuzophakamisa uNkulunkulu wakhe. Uthi akekho obengachaza. Indaba inawe, kutshelwe wena. Kusho ukuthi wena uma nje ubungaguqula izinto ey'thize empilweni yakho, ubuzoyithola le ncazelo. Usethi-ke laphaya kuvesi 26, cha kuvesi 27, uthi ngalokho Nkosi, masamukeleke kuwe isiluleko sami. Unqamule izono zakho ngokulunga, nobubi bakho ngokuba nomusa kwabampofu, mhlawumbe kungelula ukuthula kwakho. Umnikeza isolution, umnikeza isixazululo angasicelanga. Inkosi uNebukadnezari ucele nje ukuthi akazomchazela ukuthi iphupho lithini. Angeke ngilifunde-ke iphupho nantiyana, kodwa kunendawo ebalulekile ephusheni eyenza ukuthi sibone ukuthi konke lokhu isijeziso sakho noma ukuphela kwakho kunje. Lapha kuvesi 25 kuthiwa, uthi uDaniel, okokuqala kuthi nansi incazo Nkosi, kuyisimemezelo sophezukonke esiyehlele inkosi yami, inkosi, sokuthi number 1, uyakuxoshwa kubantu. Number 2, inhlalo yakho ibe nezilwane zasendle.
Number 3, udliswe utshani njengezinkabi. 4, madiswe ngamazolo ezulu kuze kudlule izikhathi eziyi-7 phezu kwakho, kuze wazi ukuthi ophezu konke ubusa imibuso yabantu ayinike amthandayo. Angithi bazalwane, uNkulunkulu wazi imicabango yethu ekude. Number 1. Number 2, imicabango kaNkulunkulu iphakeme kakhulu kuneyethu. Number 3, ikusasa lethu uNkulunkulu uyalazi lidalwe nguye lamiswa nguye. Number 4, indlela yethu uNkulunkulu uyayibona singakayihambi. uNkulunkulu uyakwazi ukubona ukuthi laphaya uzohlangana nokulinga okungaka, kodwa ngizokupha amandla okunqoba. Ngizodinga i-effort eqhamuka kuwena ukuthi ukhuleke ungaphezi. Ngizodinga i-effort eqhamuka kuwena ukuthi wenze ukulunga. Ngizodinga i-effort eqhamuka kuwena ukuthi uhlukane nokona, uyeke izona. Isilingo simile, izilingo zikhona bazalwane, singeke sikuphike futhi singeke sikufihle. Izilingo zikhona, okodwa silindelekile ukuthi sinqobe okuhle ngokubi, okubi ngokuhle. Silindelekile ukuba okubi sikunqobe ngokuhle. Silindelekile ukuthi sidlule, singafeli endaweni esingafanele ukufela kuyo. Singafeli ehlane bazalwane, silindelekile. Ehlane kukhona yonke into. Khona ukuhlupheka, khona usizi, khona indlala, khona iy'lwane, kukhona iy'nyoka, kukhona yonke into. Kodwa silindelekile ukulidabula ihlane size siphumele ngaphesheya. Kulindelekile thina lokho. So uthi-ke uDaniel kuNebukadnezari, yamukela isiluleko sami Nkosi. Uma nje singamukeleka kuwe isiluleko sami, kungaba nomthelela omuhle kuwe. Mhlawumbe ukuthula kwakho kunganda, ukuthula kwezwi lakho kunganda. Ngoba manje uNkulunkulu usenqumile ukuthi uzothatha ongeyilutho ambeke esikhundleni sakho, wena ube laphayana udle ney'lwane, ube yisilwane. Uphenduke impilo yakho ibe yisilwane. Ngiyafisa-ke ongathi kimina bantwana bakaNkulunkulu bazalwane, angikaze ngiyibone le nto. Mina sengike ngayibona several times. Siyazi nje, uma ngenza i-example, siyazi ukuthi izilwane ey'jwayele ukudla emgqonyeni izinja, eziyezwisa umgqomo zidle phakathi. Izilwane ezijwayele ukudla okungcolile iy'ngulube. Kodwa bakhona abantu abadla emgqonyeni, bakhona abantu abadla okungcolile. Angisho ukuthi basuke beshayiwe, bejezisiwe, kodwa kufanele sibheke ukuthi uma singashintsha siye kukona senze ukulunga. uNkulunkulu uyamthanda umuntu owenza ukulunga. uNkulunkulu ubabekele into enhle kabi abantu abenza ukulunga. Uma uyeka izono zakho, uma ngabe uyidela, uyinqamula, nqamule nje ukona kwakho. Uma bakwaziwa nje ukuthi alishoni ungaphuzile, uyeke nje ukuphuza utshwala. Uma bekwaziwa ukuthi alishoni ungakhiphanga inhlambi emlonyeni wakho, ukuyeke nje. Izinto ezenzekalayo, izinto ezinqamulekayo. Uma bekwaziwa nje ukuthi wena uyisifebe sendawo, ukuyiqoqa nje uhlale endlini, ufune ubuso benkosi. Uma uyabona, noma ngabe-ke akwaziwa, ngoba ezinye izinto sizenza abantu bangazi ukuthi siyazenza. Njengokuthi nje singama-serial killers, siyabulala. Kodwa abantu abazi ukuthi siyabulala ngoba sikwenza konke enhlizweni. Kanti sekwenzekile kwelikamoya. Abantu abazi ukuthi siyaphinga, kanti sesiphingile enhlizweni. Abantu abakubonanga, kodwa kwenzekile kwelikamoya. So sike sikuyeke nje lokho bazalwane. Ingakho kulezi iy'nsuku zamanje uthola ukuthi abathanda ukubonisa, babonisa kakhulu nge-outside appearance. Bathi sigqoke ngokuhlonipheka ukuze singaqhubeki nokuphinga noma-ke nobufebe, nokubonisa imizimba yethu silale nawo onke amadoda.
ngokamoya. Mhlawumbe yingakho sesize sadukiswa ngezinto ey'ningi zangaphandle size sikhohlwe umuntu wangaphakathi. Ngoba manje sizama ukuthi sinqamule lezi zono. Kodwa-ke bazalwane, ngiyathanda nje ngesikhathi esincane engisitholayo, sike sisithathe nalesi siluleko. Awunqamule nje lokho okungekuhle okwenzayo, ukuyeke ufake okuhle instead. Uma ngabe kade uthengisela umuntu uze uthi mayishodile imali ungamniki, ake ukuthi nje mayishodelwa umnike. Ubone ukuthi ngeke athinteke yini abuye esezokunika leyo mali. Ngokukholwa bazalwane. Uyazi ukuthi ukukholwa kuhamba indawo ende kanjani. Uma kukholwa wena, uNkulunkulu uthinta loya muntu ukuthi enze oku-right kuwe. Uma wena wenza oku-right kumuntu thizeni, uzothinta omunye azokwenza oku-right kuwena. Uzothi efika omunye ungabi nawo ushintsho. Umpampe uthi anginashintsho ungawutholi indawo. Mnike phela imali yakho ungamdayiseli. Kodwa cha, ushintsha ngokushesha ugqoka ingubo yokudabukisa. Ebese ethi ugcine ushintsha. Ngaloyo shintsha athi ugcine ukhokhela lo imali yakhe ebingaphelele. Kodwa uma ngabe esethi gcina ushintshi, wena umxoshile oshoda ngo-5 cent, wathi akahambe, ngikhuluma abadayisayo, wathi akahambe eshoda ngoZulu. Leyo mali athi keep the change yona iyisiqalekiso kuwe. Usuntshontshile, usinqamula nini leso sono sokweba? Usinqamula nini? Bazalwane, ake sisithathe le advice, ake sithathe lokhu kuyalo. Mhlawumbe-ke nakuthina bekungalulwa ukuthula. Because asina peace bazalwane, asinakuthula, lokho singeke singakusho. Ukuthula nje akukho, asinakho. Asinakho ngisho emabandleni, asinakho ngisho emakhaya ethu, asinakho ey'koleni, asinakho nje ezweni lethu ukuthula. Kodwa uNkulunkulu uyaphana ukuthula individually. Umuntu nomuntu uyamupha ukuthula uNkulunkulu. Uma ekupha ukuthula-ke kugcine. Yenza isiqiniseko ukuthi uyakugcina lokhu kuthula okuphiwe ukuze nabanye baze basondele bakufumane ukuthula. INkosi uNebukadnezari ayizange izilalele bazalwane. Kunalokho yaqhubeka ibona isikhathi esiside ngoba uNkulunkulu wethu, umzalwane ngingakhuluma naye mhlawumbe, angazi noma izolo noma inini. Ngikhuluma ngokuthi uNkulunkulu uyakunika intambo ende ukuthi uzibophe wena, uzithandele. Ngapha uyaqhamuka ngumntana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Uyajika, uyangalena, uyokha amanzi. Awubonwa muntu uphindela endlini yakho usebenzisa amanzi. Bayagcwala abazalwane. Awubonwa muntu uyothwala. Bayagcwala abazalwane, bayanikela abazalwane, bashaywa ububa. Abazalwane bayanikela kodwa ngokukholwa. Kodwa ububa bubahlasele. Uyakunika uNkulunkulu lelo thuba uzibophe wena ngentambo uyoziphosa kwalasha. NoNebukadnezari kwenzeka njalo. Iyahamba iminyaka uze uyayitshela ukuthi hhayi, kwakuyisixwayiso nje. uNkulunkulu ayembonisa nje. Ngeke yenzeke leyo nto. Seyaphakama uthi ukhomba idolobha uthi nje lo muzi wakhiwe yimina uqobo. Ilapho-ke la emshaya khona uNkulunkulu. Umshaya ngale sisibonakaliso. So isibonakaliso esike sashiwo kuwe, isiprofethi esike sashiwo nje kuwe, uNkulunkulu wakukhombisa sona. Ungayihamba iminyaka ize ibe u-30. Kodwa sizofika ngoba uNkulunkulu ongaqamba amanga. Akasiye umuntu ukuthi angaqamba amanga. Unless wena uzojika, uphendule impilo yakho, ibuyele kuyena. Uqaqe iy'ntambo ozibophe ngazo, iy'ntambo zesono esithandela kangaka. Uyiqaqe uphindele kuNkulunkulu wakho. Uzokwenza ukuthethelela kube kukhulu. Avule umusa wakhe akuphe ukuthula. Injalo indaba uJesu Kristu uNkosi.
Ngiyacela sikhuleke. Baba, egameni leNkosi yethu Jesu Kristu, siyabonga izwi lakho. Khuluma ngalo ekujuleni kwey'nhliziyo zethu. Sibone amaphutha ethu siwalungise. Sibone Nkosi nala singenzanga kahle khona. Sicela intethelelo. Siyeke Nkosi yami ukwenza okubi kuze kube phakade. Sisizwa umoya wakho oyingcwele. Sibonga Nkosi ukuthi usiphile unembeza omhlophe, ukuthi sibone uma kuba nebala bese siyaligeza. Sibonga igazi elagcotshwa emnyangweni wabantu izindlu zabantwana bakwa-Israyeli, okuyizindlu eziyimpilo yethu, okuyiminyango yenhliziyo yethu. Siyalibonga Nkosi, lelo gazi liyawenza umsebenzi kuze kube namhlanje. Sikunikeza udumo nenkazimulo ingeyakho. Busisa-ke Nkosi lo nalowo ozozwa azindle ngaleli zwi, ayibhekisise impilo yakhe, aphindele kuwe Nkosi. Mhlambe uzomenzela ukuthula, wandise ukuthula kwakhe, umenzele okuhle. Busisa yilona lo ozolalela, busise nalabo Nkosi abaxakekile ngey'ndlela ey'thize. Nkosi siyakhuleka, sibona ney'ngozi zandile emgwaqeni. Awu Nkosi, siyakhala phambi kwakho. Sibona ney'mvula Nkosi zibhidliza amakhaya abantu, zibabeke emahlathini bengabi nayo indawo yokuhlala. Nkosi, umsa wakho usanele sonke. Usho njalo ezwini lakho, wathi Nkosi wena ulwakho uthando lubanzi, lujulile, senzele umusa. Isitha singathokozi ngathi, ngoba phakathi kwabo kukhona nabantwana bakho. Isitha Nkosi asingathokozi ngathi, isitha asingathokozi, asingaze sisho sithi uphi uNkulunkulu wabo. Senze-ke Nkosi nathi ukuba sizihlolisise bese siyanqamula ukona kwethu. UJesu Kristu inkosi. Amen. UJesu Kristu inkosi. Bazalwane, inkosi benani. Silungiselele ukuya ePhasikeni bazalwane. Asiqaleni sihleleni. Sihlele. Siqala ngomkhuleko, ukuhlela kwethu thina abantwana bakaNkulunkulu, ukukhuleka kuqala. Inkosi ibisiyasho ukuthi hhayi uzophumelela. Hhayi kulo nyaka uzophumelela. Hhayi kulo nyaka uzokhonza endlini. Kulo nyaka uzokhonza kuleya ndlu yenkonzo. Ake siqaleni emkhulekweni. Nkosi sihlelele bangcwele. Ngoba ungathi uhlelile ukuya ePhasikeni lapho la uyakhona, kodwa indlela yakho iphelele endleleni. Imoto ohamba ngayo engasafikanga. Asiqaleni asihleli sodwa, sihlela nomnikazi wokuphila kwethu, uJesu Kristu inkosi. Amen.